To make a great sound, Vuma FM, it's exactly 8 minutes before Mzogo Logo, Gabriel Sitole and Pindike. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lakho uphumye emsebenzini, uphumye kwi-interview namhlanje. Bamba sengiyavala. Ukufundile ivesi elilodwa namhlanje Romans 8 verse 28. Konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nalabo ababiziwe ngokwecebo lakhe. Lona verse namhlanje kuseni ngicela ukunikeza lona before you start your day. All things work together for good for those who love the Lord and for those who are called according to his purposes. This is our verse namhlanje kuseni as we are starting our day. Konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nakulabo ababiziwe ngokwecebo lakhe. Ufuna ukuthi kuwena ekseni namhlanje zonke izimo ke wadlula kuzona, zonke inyembezi usuke wayikhala, lonke usizi usuke wabhekana nalo, yonke impi oke wabhekana nayo empilweni yakho, uNkulunkulu uzoyisebenzisa ayisebenzisele icebo lakho lempilo yakho ukuze kwefezeke icebo lakhe ngempilo yakho. Azikho izinto ezifika kithi uNkulunkulu akangazazi nangangayibonanga, kodwa zonke futhi izinto ezifikayo uNkulunkulu uyayisebenzisa eyisebenzisele ukuthi kufezeke icebo lakhe ngempilo yethu. Lolu sizo odlule kulona lona uNkulunkulu ebelidinga, iyona mpi uNkulunkulu ebeyidinga uzayisebenzisela icebo lakhe. Ungayitshela ukuthi izinto ezifika empilweni yakho zifika kuwena ngoba ungena uNkulunkulu noma zifika kuwena ngoba uNkulunkulu engakuthandi, kodwa uNkulunkulu ufuna ukuyisebenzisa lezo zimo odlula kuzona nalezo inyembezi oyikhalile izona uNkulunkulu akazoyisebenzisa ukufeza icebo lakhe ngempilo yakho. Kwesinye isikhathi mandlule ezintweni suke singa understand ukuthi kungani uNkulunkulu avumela izimo ezinje zifike empilweni yethu. uNkulunkulu esekazi ukuthi izona zimo akayidingayo ukuze afeze icebo lakhe empilweni yakho. Angeke lifezeke icebo lakhe uma bekuthiwa ubungadlulanga kulezi zimo odlule kuzona. uNkulunkulu uyivumela ukuba udlule kuzona ukuze kufezeke icebo lakhe. Kwesinye isikhathi as-understand ukusidlulelana kulezi zinto, kodwa ngesikhathi esifanele uNkulunkulu uzozembula ubone ukuthi kwakufanele ukuba ngidlule kulezi yazimo ngoba kuba ngidlulanga kuzona khona ezinye izinto engaba ngikwazanga ukuyithola empilweni. Okwamanje nganga-understand ukuthi kungani uNkulunkulu ekufaka kuleso simo, kodwa ngelinye ilanga uzobona ukuthi bekufanele ukuthi udlule kulesi simo ukuze kufezeke icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Ezinye izimo edlula kuzona zisenza siquestione nempilo yethu, siquestione noNkulunkulu ngoba singakaboni ukuthi kungani sidlule kuzona. Kodwa ke lithi izwi namhlanje kuseni konke kusebenzelana kube ngokuhle, noma ngaba kubi, noma ngakhalisa, noma ngakwenza ukuthi ulahlekele obathandayo, kodwa konke kusebenzelana kube ngokuhle. Noma ngalahlekelwa abantu bobathembile uyitshela ukuthi uyibona uzoba nawe, abazoba nawe, kube yibona abakuvukelayo nabakuphendukelayo, kodwa konke kusebenzelana kube ngokuhle. Ungangabona namhlanje but one day uzobona ukuthi kuzosebenzela kube ngokuhle. Uzokudinga kuyijene yakho, uzoyidinga le experience odlula kuyona, uzoyidinga le mpi odlula kuyona ikufundisa izinto ezithile. Konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo uNkulunkulu nababizwe ngecebo lakhe uNkulunkulu. Nalesimo sakho kuzosebenzelana kube ngokuhle empilweni yakho. uDavid wayenga understand ukuthi kungane eyolwa nebhele ehlane eyolwa nengonyama ehlane, kanti uNkulunkulu wayemsiza emnikeza training ukuthi the day ebhekana noGoliath ehlane ekwazi ukumnqoba ngoba uqale wadlula kwi-training, wadlula kwi-experience yokulwa nengonyama, wayihlula ingonyama, walwa nebhele walihlula. Lezi zimo odlula kuzona they are just training you zikulungiselela into uNkulunkulu akazoyenza empilweni yakho. Zothi seyifike ezinye izimo empilweni yakho ngeke uze give up, ngeke uliphosa ithawula ngoba usuke wadlula ezimene ezithile zakulungiselela lento uNkulunkulu afuna ukuyenza empilweni yakho. Amandla uNkulunkulu akasuka afake kuthina uwafaka ngesikhathi sadlula ezimpini, sisadlula osizeni, sadlula esikhathini sokuthi sibetray abantu sibathandayo nabantu besitshela ukuthi ibona abazoma nathi. Konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo uNkulunkulu. Nalesimo sakho uNkulunkulu uyasidinga ukuze afeze icebo lakhe ngempilo yakho. Nalezi inyembezi oyikhalile izona uNkulunkulu akayidingayo ukuze afeze icebo lakho, icebo lakhe ngempilo yakho. Ngoba konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Ubukudinga nokuthi kube khona umnyango nje ovalwa empilweni yakho, iwona umnyango uNkulunkulu akazosebenzisa ukufeza icebo lakhe ngempilo yakho. Maye uvala umnyango uNkulunkulu usuka kukhona omunye ongcono akasuke ezovula. Maye uvala umnyango usuka kukhona omunye onamandla asuke efuna ukuvula empilweni yakho. Konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo
nalabo ababiziwe ngecebo lakho. Ngabe usakhala manje, ngabe usaquestiona noNkulunkulu, ngabe usaquestiona nabantu, ngabe usasola nabantu ukuthi kungani benza izinto ezithile empilweni yakho. uNkulunkulu uzoyisebenzisa ukufeza icebo lakhe ngawe. uNkulunkulu uzobasebenzisa abantu ukuze afeze icebo lakhe ngempilo yakho. Bamba namhlanje kuseni sengiyavala. All things work together for good for those who love the Lord and for those who are called according to his purposes. Ungaliphosi ithawula, ungalilahli ithemba. uNkulunkulu uzosebenzisa leso simo sakho ukufeza icebo lakhe ngempilo yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.